Ngicela ukubuza la ukuthi ngicela kuyiqiniso ngempela ukuthi mawuchama umchamo oyellow unenyongo. Umchamo wakho umuyellow kuthiwa ngesilungu concentrated. Okay. So uyakutshela nayo isayini ukuthi akho into ongayenzi kahle awuphuzi kakhulu amanzi ama-fluids. Because if uyaqaphela if uphuza kakhulu amanzi uhlezi uphuza nje at least ngosuku uyawuphuza 1.5 liters wamanzi awujwayele ukuba nayo le nkinga ukuthi umchamo uyube yellow. Mawuphuza nje kahle amanzi udla kahle umchamo wakho uzoba right. Okay. Masuyelo nje kakhulu uzokutshela ukuthi hayi umzimba ushoda ngamanzi. So akuyona ukuthi inyongo le. Ake ngithi ke ekuyiklineni kwawo bese kucaca ukuthi khona mhlambe la sekwenzeke kakhulu. Ikhona into enenithi cha la mawusubona kunje suke sekwenzeke kakhulu ungasebenzisa ukuthi noma nethi asiyekelele kuwo nje umzimba uyiclean. No umzimba umele ulalele umzimba wakho umele uwazi umzimba wakho ezomuntu. So si encourage ukuthi njengeke ngachaza ukuthi yonke into enzakalayo ihambiselana nento oyidlayo nento oyifakayo emzimbeni. So if uphuza kahle labo ma lemon udla konke lawa ama citrus fruits udla konke lokudla oku high in fiber ukusiza ukuthi kusheshe kuhambe esiswini izinto zingastuck ikhona kuyasiza ngempela. If unciphisa kakhulu ukudla lokho ku process konke lokho nalokho kuyakusiza. So thina sesichaza sigqugquzela ukuthi akube i-healthy lifestyle nje kakhulu ehamba phambili. Sigijime sibe right. Mana ke dokotela ikhona nokulamana phakathi nesilungulela nakho ukungcola lokho obukade ukhuluma ngakho kusuke kwenzeka emzimbeni. No lezi zinto eziwu2 ezingafani. Okay. Isilungulela bazothi ngesilungu i-heartburn. Oh okay. Basically ama symptoms ngokuthi angazi uthini symptom ngesizulu but labantu abagcina sebephathwa ama-ulcer mhlambe uqala kuba isilungulela. So into echaza isilungulela ichaza ukuthi kule kusisu sakho kuzuke kuqala manje kuba nesilonda ngoba manje uqala kuba nesilonda soqala uba nepain manje uma udla ukudla uqala kube buhlungu yabona kube ngcono mhlambe ungathi uphuza ubisi yonke lento. So i-heartburn iyo ke leyo isilungu. So uzuke sekweyenye esinye isifo esikeceleni ehamba idala into ekuthiwa gastritis egcina ngosuku idala ama-ulcer ngasibe ingozi ke na ngoba mesivuleka lesilonda sesivuleke sesiyoshaya imithambo yegazi. Mase shaya imithambo yegazi igcina abantu sebopha ke sebefika sebehlanza igazi sebeshona. So iqala lapho lonto le. So lesi isinye isifo kuzomela ubuye ngelinye ilanga uzosixoxela ngasa kuhlangene akulamana.